abantu bayakhumbula ukuthi sekunesikhathi eside umkhulu wami ukusebenza bengiphoqa isimo edlozini liyahlonishwa, so kunento ebesaphoqa nje ukuthi ngiyime idlozi lilungiselwe noma kuthathile isikhathi eside, kodwa-ke sekulungile manje. Nayi-ke into eseyikhulunywa abantu abaphatha umsebenzi wami noma abanikazi bemsebenzi okuyidlozi. Ngomhla ka-9 ngibhekile efonini la, ngifuna ungingathi ngomhla ka-9 kuzobe kuMashi, umhla ka-9 March ngihambisa abantu emanzini. Mhla ka-9 March ngihambisa abantu emanzini. Angikotshela ukuthi kuzoba impophomo noma kuzoba ulwandle yini, kodwa engisatshelwe kona abantu abadala ukuthi kuzoba khona iy'gaba ezintathu. Kuzoba khona abantu abazobe bezela ibhizinisi, esinye isigaba leso. Thola ukuthi umuntu uney'nkinga but into aze ngayo kahle kahle enkulu kakhulu ibhizinisi lakhe nezimali, isigaba sokuqala leso. Bese kuba khona abantu besigaba sesibili abanabantu abadala abaphupha amanzi, baphupha yonke into, baphupha izinto zenzeke kodwa abazona izangoma, abazona izinyanga. Labo bantu banesigaba sabo na abazofaka ngasemenzini ngendlela kuzokwenziwa ngayo. Bese kuba khona isigaba sokuthi mhlambe washona lo baba wengane, mhlambe washona lo moya wengane, mhlambe kwaphuphuma isisu kumuntu wakho, mhlambe saphuphuma kuwena, wangagezwa, unamathunzi amnyama nje akulandelayo. Mhlambe awukhiphanga ngasizo but unamathunzi amnyama, unamabhadi la uhamba khona into azenzeki. Uma ufike endaweni kusolwa wena noma khona into ezena kuthiwa kungawena. Igaba zami ey'ntathu-ke lezo. Kule gaba ayikho indawo wena ongeke ungene kuyona. Wena obuke le video uzothi uma uchaza inkinga yakho bese ngiyasho ukuthi ungena kulesi gaba lesi wena, yebo. Naye-ke into ezokwenzeka nginikile i-date, but into ezokwenzeka ebaluleke kakhulu ezokwenzeka naye, book indawo yakho, ngoba la kule igaba njengoba ngizibale ezo-3 ngizothola abantu abawu-50 la, 50 la, 50 la. Ngoba mangiye emanzini vele baningi kakhulu abantu engihamba nabo, kanti kulokhu ngifuna ukuthi unakekeleke, yabona. Njengoba nje igaba ziwu-3, u-50 wabantu, u-50 wabantu, u-50 wabantu, shuthi ngizohamba abantu abawu-150 mina, yabona. Angidluli i-150 labantu engizobe ngihamba nabo. Asenze kanjena-ke. Inamba yami ithi 072 540 9008. Isizathu sokuthi igcina isikhathi esiningi ngabanjwa inamba ngisuke ngibhizi nabantu. Uma ungangitholi bhala i-SMS noma ungi-WhatsApp, sotholana. Ngiyabonga kakhulu bafowethu, asibonane khona-ke bafowethu ePortshepstone ngomhla ka-9 kuzobe kuMashi, 9 March 2025. Iy'nkinga zakhe aziphele manje, sesibuyile ukukusiza. Thank you.